Sibingelele umncane umdala okhulile osakhulayo. Kubuyelele isigadla senyama safekele emazweni ondaba zabantu zakhulumisa. Sithi #ngehlale kunje. Silapha ke ehlathini. Silapha ehlathini. La kuyasetshenzwa la ukudlala. Ngijiluke ngimanzi kunzima. Ngijiluke ngimanzi kunzima ngiphethe nangu umfana webhunu. Nale ndoda ehlele eduze kwakhe. Bayibona le ndoda. Nale ndoda ehlele eduze kwakhe. Kubi. Ngithi ngizoshubisa nje la. Zoshubisa. Uma sikhuluma ngokulahla umuntu noma ngokugezwa komuntu, sikhuluma ngezinto ezicishe ezifane nalezi esizenza la. Noma ke lapha lana kunomuntu impela othe cha asizomsiza. Ay akhulumeki ngoba ngiphethe nathi ibhavu lami, ibhavu lokuthwala leli. Ilona ke ibhavu azogeza ngalo umuntu leli bhavu lokuthwala. Uzothwala ngananga uJothina isipoko sendiya. Nanga uJothina isipoko sendiya. Ngimnikeze semncane kanje. uJothina isipoko sendiya uyena ke ozahamba naye ayoba makhanda kwela kubo. Ayoba makhanda le emazweni. Kwazise phela nami ngisigadla senyama esafela khona kuphi emazweni. Ayike kudlala ngilapha ehlathini emajukujukwini kunzima. Kunzima nje hayike. Nginithi fahla kancane. Kwazise phela sekuyashuka. Dokotela wesintu nje kuphela. Mina ngishaya inkinga. Wangithita nje. Mina ngishaya inkinga. Inibingelela njalo ngithi wonke umuntu akasukuma impilo yakhe. Ukuthi uye kubani kulungile sinendaba sifuna uphile. Sikufuna uphila thina. Ukuthi uye kubani hayibo. Hamba lapho ufuna ukuya khona ungasabheke emuva. Ungaphiki ngami. Mina ngilwela ukuthi umuntu aze kimi. Cha. Oza kimi lo wazi ukuthi ufunani. Yimi lo sigadla senyama safele emazweni. Phela mina ngithi la kuzoshuba. Nazo ezinye izinto ngeke ngize ngiveze ke. Kodwa nje kuzoshuba la. La kuzoshuba la. Umunye dokotela kwenziwani lapho manje? Musu ukushona lena lesi yakubona ufuna ukukhuluma iqiniso. Cha. Lana kukhali ngisho inyoni la. La kukhali ngisho impukane la. La kujuliwe la. Woza nawe. Hayi mina ngiyamsaba usnake udokotela uphila no snake. Lalela sihlala nabo snake nabo. Sihlala nabo snake nabo. Ay, udokotela uyathakatha, angithakathi inkinga yami ngishaya inkinga. Betha angithakathi mina ngishaya inkinga. Ake sambeni sithi kunjalo usazoba njalo. Ngiyanithanda. Wena kumele uphumelele akufuna uhlale uxakekile. Ukuxaka ngeke uze ukuqede. Into ebalekile abantu abasukumela impilo zabo. Hayi nombolo makhona okufuna. Udokotela nikhohle indaba yama magic ake ngigcizelele indaba. Lento yama magic ekhanda imali isikhwama semali yini anginayo. Bakithi hayibo. Ngikhathele mani kuyasetshenzwa la. Imali ye magic anginayo bo. Anginayo. No more magic. Mina ngiphethe quality not quantity. Wena woza kudokotela 2+2 sigadla senyama safele emazweni undaba zabantu zakhulumisa abakhuluma kwaqoshwa imfene. Hey madoda, kwakunzima lapho. Kodwa ngikusho ngithi umuntu akaphile ngenkani. #umuntu akaphile ngenkani ngoba ngekuhlale kunje. Ingoba siyazi ukuthi impilo ibaluleke ngendlela eyisimanga. Lalela, ngaze ngakhohlwa. Ake ngikhulume kanje kubantu. Ukushesha wakhe indle enkulu. Akusho ukuthi udelela abantu abalala emaxhaphosini endlini ko one room. Ukushesha wakhe indle enkulu
akusho ukuthi delela abantu abalala ku one room. Ukuthenga imoto enkulu wena oyithenge ekuqala akusho ukuthi mina engakabi nayo ngize ngithenge. Ayi ayishona enkulu ngazi mnandi kanjani. Ukushesha ufike empumelelweni musi ukuthi laba abanye ngeke baphumelele. Into elihlupha ngayo nina niphumelele nivene into esishuthela ayikho. Nikhuluma izinto ezingekho nifuna abantu bangayi empumelelweni. Niyabasabisa nithi kunzima konke kuthwala kunzima yonke into kunzima inyanga kunzima ayikho lonto. Ngithi mina ukuthi ufike ekuqala empumelelweni akusho ukuthi thina ngeke sikudlule. Sizokudlula uzofisa ukudiliza lendlakwa yakho usenamandla. Sekufike thina esigadla senyama safika emazweni. Wonke umuntu oza kimi uzothola umnotho ngenkani. 076 45 400 45 phansi ejozini kwamhlaba yalingana. Uze ungakhohlwa ukuthi ngeke hlale kunje. Bye bye, ngiyakuthanda ngisho kuwe. Siyabonga.